awuyichaze isimo sakho ubani wakabani izinto zakho. Okay, so guys, mina nguKhumalo Sinothile, owaziwa kakhulu ngokaMashobane kuma-social media platform. Ngihlala la eMandeni endaweni yaseThulasi. Ngisebenzele KFC as a lobby host. So ngumuntu okhonze kakhulu social media, nokhonze kakhulu abantu, ngizwana kakhulu nabantu. Yeah, yabona. So njengomuntu nje okwenza social media. So ukhona umuntu ozwana naye Kanjani mhlawumbe? mhlawumbe Yebo ukhona kodwa ngithanda ukuthi into yami ngiyikhiphe private, not ukuthi ngimfihlile but ngithanda ukuthi umuntu wami ngikhiphe private. Yonke into esiyenzayo angikholelwa othandweni lokuthi uthando lokupostana, uthando la social media, uthando la wonke umuntu, because makukhona iy'ngqinamba enibhekana nazo wonke umuntu uzokwazi ukuthi you guys are ninenkinga. Yes. okay uhlala kephi la imali Ethulasi. Ethulasi. so wena ngifunda bakase ngonto wakho awubabona abantu bafika la bezothenga abantu abanemali nginjona ngazithi kahle ukuthi nje Imali ayisiyona guys i-priority. Ayisiyo yonke into futhi imali. Umuntu engakunikeza imali engakunikeza attention, yabo? So at the point ufika nje nalana yazi bakushela amathiphu bekuthi nangu nje eqhamuka lapha. namba ngamajiwe khona hayi ngalele awuzahaya ukuthi hayi no cha, okubalulekile kunakho konke i-loyalty. If uloyal umuntu wakho ungaqhamuka abantu abaningi, ngoba ngiyathemba naye mhlawumpe ngakuyena esayidini lakhe uyawabona amanye amantombazane angcono kunami, kodwa if uloyal umuntu wakho, I highly believe ukuthi ya-ignore. Yilokho mina ngikuye ngikubone kubalulekile. I believe ku-partner oyi-one at the same time. Uma ukuthi niba ney'nkinga nihlala phansi niyakhuluma, uma ubona ukuthi lezo y'nkinga lezo ayilungiseki, then you can move on. Kodwa nje uma ukuthi Alright, uqale nini? ngiqale ngo-March 2024. Yes, Shuthi sona 2 years. sengizoba na 2 years. Okay. So iziphi nje izinto oyibone ziyinkinga kuwena udlala? What I can say is we're dealing with different people who have different mindsets. Kona ama-customer are so complicated to deal with, but at the end of the day, mina ngiyafundisa ngama-customer ukuthi kumele udile kanjani nama-customer. Khona ama-customer ngoba ngishilo ukuthi different mindsets. Khona ama-customer Vuleleka, wachaza. Batshe isishona ukuthi bakwenzani. Okay, khona ama-customer ashelanayo. Khona ama-customer akuphayo nje into like from the heart, not ukuthi mhlawumpe khona something aba-expect-ile kuwena, mhlawumpe inamba or something, no. Bese kuba khona ama-customer akuhlaza, yabo, uthi uyambonisa umuntu engaboniseki. Bese kuba khona lama-customer lawa a-good hearted, ama-customer understandayo, elaziyo ukuthi iy'nkinga zakho uma ungena esitolo zishiye emnyango, bese uyangena esitolo with a clean heart. Uwazi ukuthi umuntu uma esuke ekunikeza i-service naye uwumuntu, naye inhliziyo, uyazwela ubuhlungu, into kanjalo. Yes. Okay, shuthi kahle lana sisempini kodwa sikwazi ukuthi sinciphise ukuthi okay sibone ukuthi hayi sizokwenza kanjani. Yeah, because at the end of the day, ama-customer siyawadinga. Kuye kuthiwe i-customer ilona elikhokha i-salary yakho, because ngaphandle kwabo we totally nothing. So with or without their attitude, siyabadinga at the end of the day, and kumele sazi indlela yokuthi siba-certify. Akumele i-customer liphume emnyango lingekho satisfied. You know what I'm saying?
wena yini othanda ukutshela abanye abantu mhlawumbe abanye abantu baye befike uyabona konke umuntu ayenzayo uthi wena umsebenzi omusebenza but awuyithandi ngayenza but ofisa ukumtshela ukuthi ethi lento mina oyenzayo yini futhi ungayitshela omunye umuntu mhlawumbe efike la esitolo ezosebenza ofuna umtshela ukuthi ngicela ungayenzi Engeke ngikusho ukuthi umuntu treat omunye umuntu ngendlela yena ayothanda ukuthi a-treat-e ngayo. Let me just make an example. You in my shows, ungayithanda yini wena indlela sekuthiwa udayisa usesitolo, usebenzela esitolo. Mina I'm a customer. Ungayithanda indlela yokuthi ngiyafika ngikutreat-a ngale ndlela wena ongitreat-a ngayo. Yabo. So ilokho engikusho, ilokho engayo ngihlezi ngikusho ukuthi umuntu ukutreat-a kumele akutreat-e ngendlela yena asuke ethanda ukuthi a-treat-we ngayo at the end of the day. Yes. Yeah, uyabona nje ey'nsukwini khona i-customer elithuke nangumphathi wami. Awu. Nangumphathi wami. So Mphathi, woza mphathi, woza mphathi. Mphathi, athi ngifake isithupa kuqala ngihlokhe bese alright mphathi. yeah. So, wathuka umphathi. Yeah, kwaba nje nokhilisana kodwa into esiyaye siyenze thina ukuthi umuntu ngisho ngenzani just mbuke nje ungasho lutho. Because at the end of the day ungathina ulahlekelwa umsebenzi ngenxa yokuthi uzama ukuthi u-take out indlela wena ozizwa ngayo at some point. So kuye ngcono ukuthi uhambe usuke yabo ukuze ekugcineni kosuku ungayenzi into ezokulahlekisela ngesinto. For mina hlezi bengithuka akusathi la Nkosi yami mama angisaphatheki kabi because ngiba nalokhu kokuthi umuntu wenza ngendlela akhuliswe ngayo. Yes. Uma udila nama-customers uzu-accept ukuthi hawu, yeah, it's what it is. There's nothing I can do to change the situation at some point. Ungiyangile ngaleso sikhathi. Akadingi futhi uduzo wakho. Uba? Sengisho ukuthi Oh yes. Because mina angikwazi ukukwata. Hawu, angikwazi. Kuyangishela. Ingakho ngikhala uma ngiphatheke kabi. Ngisamlinda umphathi? Yenza futhi uma ukuthi uyabuya. That's it.